uNkulunkulu simbona ngezinto azidalile. Sibona yena la kula manzi lawa esingawazi ukuthi aqhamukaphi, esingawazi futhi ukuthi aphushwa yini ukuze ahambe kanje. La manzi awaphumuli ubusuku nemini, ayahamba nje kanje. Kodwa-ke uNkulunkulu uyena umdali wezinto zonke. Sibona yena nje ngokugijima kwala manzi, sidumisa yena ngakho konke. Simbona ngezinto azidalile. UnguNkulunkulu wendalo yonke, impophoma le, impophoma le, impophoma le. Sibona uNkulunkulu-ke okuwuyena ohambisa la manzi. Amanzi ayaphila, ayazi wona ukuthi njengoba ehamba nje abhekephi thina asazi, iwona aziyo. Kodwa-ke kubalulekile ukuyivakashela impophoma, uzohlala nje ulalele nje ukuduma kwamanzi. Njengoba silana nje sizoyihlalela nje, sizolalela, sizoqeda i-stress bazalwane, sizoqeda nje. Futhi amanzi ayafana ne-ashwagandha ngoba uma uhleli eduze kwawo kuphela yonke imicabango engasile, kuphela zonke lezi zinto ezikwenza ungalali ebusuku. I-ashwagandha yethu le, awuzwe nje i-sound ukuthi ikhala kamnandi kanjani, awuzwe nje ukuthi imnandi kanjani. Uyizwe ekujuleni ngale ndlela yokuthi ungadela yonke into onayo uma ulalela le sound yala manzi. Impophoma le izwakala kamnandi, engathi ingahlala ikanje, ihlezi izwakala njalo ey'ndlebeni. Kodwa yonke imicabango ikwenza ujule ngendalo, ikwenza ujule ngemvelo.